Uma ubona kukhona izinsizwa ezisuke zithatha kakhulu kushuni wakho, wena kukuphatha kanjani lokho njengomfo kaDubazana? Mhlambe ngoba phela siyazi ukuthi ushuni umuntu ufike awukhande, bese kuba nabantu abazowuthanda, bese uyadayisa lo shuni lo. So wena kukuphatha kanjani uba sibaboni labanye bangavumi? Now ngiyabonga. Ake ngiqalela. Akukho right. Akungiphathi kahle. Nenyoni ngeke uyichuthe amaphiko isandiza. Uyilinda ife bese uyayichutha. Mina ngakwelami isayidi bafana nezimbungulu. Badla igazi lami ngisaphila. Uyabona, baningi abantu bengifonela bethi, "Awusizwa ingoma ethi eculo sibanibani, ukhona na?" Ngisuke kungekho. Ngithi mina ubobheka ialbum ngemumva, mawuzwa nje kukhona okusaluvanyana, uthatha ialbum ubheke ukuthi kubhaliwe ni featuring Luve. Mangabhalwanga ukuthi featuring Luve, wazi ukuthi iscam leso. Mangabhalwanga ukuthi featuring Luve, wazi ukuthi umlingisi loyo. Ukulingisa uLuve akukhulisa umaskandi. Ngalesi sizathu sila kumbuso wamaciko, uzoba khombisa phela abantu ukuthi wena awuyona imbongolo, uliciko. Akukhulisi umaskandi mangabe ufika uboluva. Woza nevoice yakho sizwe into entsha. Uluve masebe u5, kuthengwe muphi?